you also fight for unity and cohesion. Kubalulekile comrades ukuthi sikulwele ukuthandana nokubumbana ngaphansi kwenhlangano. Ngoba uma singakulweli sizoqhekezela. Namhlanje sibabiza ngokwabagogo, kuzojika sekuyithini ukwagogo kwesibili. Asibambaneni. Uma ibuye emasebeni sithi sizokhuluma ipolitiki. Le politiki siyikhuluma ngobani na? Kwakuyimina nabanye abaningi emkhontweni akade behamba phambili becampaign. Sithi kurongi ukuthi osopolitiki baye emphakathini bafike bakhuluma ipolitiki mabezonke amavoti, uma sebevotele bangene ekhundleni bese beyanyamalala bayabaleka abashiye indingo zabantu zisele dengwane. Kumele from time to time sibe nabantu emasebeni, sibe nomphakathi enkingeni zabo, siphile nomphakathi, silwe nomphakathi, siphumelele nomphakathi. Kwakuyithini sasisho njalo. Mthuzwa impombe sesibuye. Ngoba comrades kuvotiwe manje. Ama comrades ase parliament. Ama comrades ase legislature. Uqinisile ngeke nje ukuthi uthatha into ayidlile uqinisile. Kwantontwa amavoti. iMK from time to time kumele ibuyele emasebeni. Ngicela security ngisize ngokuthi inkinga nayo ayikabi ukhulume nayo shakho ngibona ishukhule nasekhaya shakho inkinga nayo. Ngicela ukhulume nje kahle la ukuthi ninimaza. Just check udlile ufika amanzi inkinga. Comrades, ima ibuyele emasebeni ithini na? Sithi sifuna abaholi abaziyo ukuthi amandla asemasebeni. Useparlamente namhlanje, uyikhansela namhlanje, useshamtha saKwaZulu Natal legislator la. Ulapho ngenxa yezithukuthuku, imthandazo, imisebenzi nama-sacrifices of ordinary members of inkolo yesizwe okungaphululwa ngawo angabonakali emthweni. Uhloniphe lokho from time to time mayibuyele emasebeni. Sithele asiqale ngesiyenzi. Ngoba ama-comrades anakho nakwagogo wa-elected wangena emandleni. So born after 5 years. Shouldn't the max of vote on 2029? Kuvotela uhulumeni kazwelonke sokubona ngo-2028. Usulunge uhamba ubulindo usinike inkinga. Kodwa no 5 years awusazi ukuthi siyini. Uthi ubingelele comrade selegislature kanti ihlezi zihamba naye la sama volunteer. Wangena legislature uthi uzakuyena usenyusa iwindi lefortune alenews. Athi chief akubhizi chief. Kade sibambe nawe mzabalazweni. Sijuluka nawe mzabalazweni. Usune medical aid, ususe legislator, usuyahola ingane zakho seyifunde belungwini mina sengu chief. Asikhuze lo muntu. Ngoba uma singayikhulumi uzothi nawe usuka la kuyinhliki uyongena legislature uphinde ukhuba nokhondolo olufanayo mase kulala inhlangano upostpone nomzabalazo wabantu abamnyama eSouth Africa. Ngoba iMK iyona kuphela inhlangano engakhulula abantu eSouth Africa. Ima yule emasebeni is about leadership. Leader, you want to know about. You must respect people. You must be selfless. You must know the priority of the people. They come first before yours. Because leadership is not a promotion. Leadership is sacrifice and a responsibility. Uma umuholi ukhethiwe iwena liyafa kuphilela abantu. Kusho ukuthi uma uyi-leader, uyi-councillor, uyi-coordinator, uyi-convener, uyi-MP, we can call you at 2 o'clock at night
and say, my sister does not have an ambulance because I'm in a rural area, please bring your van or assist me. I want to take her to hospital. You ought to wake up. You don't tell me that you are still enjoying a family time. Uma umholi iwena liyafa imphilela bakho. Uma singa understand alone comrades, inkinga zethu eziningi zingancipha because abantu abaningi bazi ukuthi umholi uba nothandabukwa. Ukuba umholi ukuthi wena kumele now you are a celebrity, mini celebrate. You are always busy. Busy for abantu laba bakhetha. Busy no businessman wena. Uhamba oma business meeting. Labantu abakuvotelile bakhampeni labahamba nawe befa bevuka bengena ekipa bethengele ikipa benikeza ukudla begibelela bona awusabazi besungene emandleni usuhamba nosoma business phakathi ushiya awuyele maseleni njengoba kade sikhampena singena door to door sikhuluma nabantu noma sesivoteliwe ngoba iMK Youth League neMK Women's League existed ayiphileli ama-elections are just an event. The organization yabantu abamnyama ukuba umuntu omnyama ngama-elections umuntu omnyama every day. Uma ubaba ngama-elections ubaba every day. Ukuba youth every day wephilayo. The organization ayingaphileli ukuyovotela nokuthi abantu baba amakhansela. The organization ayiphile every day. Yazi imfuno zama-comrades, yazi imfuno zomphakathi, iphilele abantu abamnyama whether in-government noma ingaphandle kwa-government. Abantu nazo siphilele legislature. Mase kufakile abantu wangangena wona usumashisa ngesikima uyiyeke because wazi ukuthi umzabalazo uba yi-MP. Umzabalazo uba ikhansela. Ungabanga ikhansela yakho shombo. Kanti umkhondo mkhulu kunokuba ikhansela. I-organization kumele ibhilde umuntu omnyama. Kunomuntu omnyama ozongena la i-youth ezojoyina i-MK Youth League. Ijoyine ibe fully participant. Ijoyine i-MK Women's League. Umama obekade ephila impilo ayiphilayo. Ne-youth abekade iphila nje indlela ama-drugs yenza konke into ethandayo. Kodwa uma ifike emkhontweni akube noshintsho esibonayo. Ukuthi useya-understanda ukuthi uma ngiyimember ye-MK Youth League angikwazi ukuthi ngabulawa ama-drugs. Ngoba mina sengiyimember ye-MK Youth League. Ukubulawa ama-drugs kumina kusangifanele. Bekusangifanele ngisahambe ngidwanguzela ngiphila nje impilo. Kodwa ngoba sengijoyine le-organization sengiya-understanda ukuthi uma kufa mina njengoKhanyile kufike kufe mina isiqu sami bese kulandela umndeni engiphuma kuwona, emva komndeni engiphuma kuwona kulandele umphakathi engiphuma kuwona, emva komphakathi bese kufa sonke isizwe simnyama eSouth Africa. Angisaphileli mina ngiphelela izwe lami ngoba ngumkhonto wesizwe youth. Angizange ngikhulume ngokuvota ngithe isiqu sakho. Kusho ukuthi asibambane. Uma ngifonela uqiniso uqinisa kaniphendula ucingo because uyazi ukuthi uqiniso is my brother. Not by blood, by the fact that is from MK Youth League. He ought to be my brother. When I'm around the Qiniso and other youth leaders, I must feel safe. I must not feel like I can be poisoned. I must not feel like I can be gossiped. I must not feel like I'm hated. I must feel safe because these are the comrades that we are going to fight with. These are the comrades that we are going to fight with towards the liberation of a black person in this country. And these are the comrades I will be buried next to when I assume my last days on earth. If you understand that, you will understand what umzabalazo mkhulu
kunokuba ucoordinator uqhaqele ikhundla ufake ingane zakini ufake obhuti bakho ufake izintombi zakho ugoloze zonke ikhundla wena ubambe ngapha nangapha zonke ikhundla zakho because kunokhomplete abafuna ikhundla awukwazi ukuthi wena abakhomplete emangaka eyisela kanje wena unezikhundla eziningi wena wedwa nje ubambe ngapha nangapha shiya kunye phela khetha uma ungala ibangala uma ungala ibangala uyabona nje bakhuluma la mina ngikhe eParliament angikhe legislature ngikho ndawo ngila embuthweni futhi angikaze ngikhale mina yabona ngimthelele ngami-ke mina ngangine show ukuthi ayiyongena ngithi grade sengifundile ngamagrade yabo futhi ipolitiki sengiyibambile lathi iqembu lami awukafundile ukuthi uhamba lapha khona aba-understanda kangcono akumele baye eParliament abayi-understanda kahle lelo luhlala phansi ngabuyela embuthweni ngi-right futhi mhla sengiyi-right ngiyoya sebengibona ngiyoya lapho hayi njalo amakhomplethi afuna ukubamba yonke indawo ugaluza ngala ugaluze ngala usuke ungakabi i-comrade usuke usayiseva wena usuke usacabanga ukuthi wena kuphela umuntu obalulekile yonke into enhle kumele ize kuwena maningi ama-comrade la uma useParliament baseParliament uma uyikhansela bayikhansela uma ukwi-organization iba kwi-organization ufocuse ulinde kahle ayifuna kanje into ebhodlela yodwa because the organization cannot be turned into a friends like this. Kube into abangani nje. Kube istokfela. Kumanje kuphume izinto ezibizwa ngama constituency offices. Kwamanye ama region bakubizwa ngama constituency offices ufika khona kuqashwe ukudlama bhola ngamazi. Kuqashwe islaking neslake queen ongasazi. Uthi uyambuza yini le athi Kim Control. Uthi ndodelile athi Viva Control. Umuntu ongabazi ukubona ecampaign. Umuntu ongazi nanokuthi obani ama-comrade endaweni akalazi i-comrade. Uma ekhampula uhlalo noma uhlalo esikhashana obekiwe wadini amkhiyele isicapha akuvumelekile ukuthi wena ungene. Ngoba kamazi uhlalo wasewadini. Ayikwazi organization comrades sifike sizabalaze sonke silambe sonke uma sekudliwa kulanda ama-slay king nama-slay queens. Uma constituency offices kumele kuqashwe ama-volunteer omkhonto ngoba lawo ama-office omkhonto. Ningasitsheli ngama-degree, ningasitsheli ngo-matric, ningasitsheli ngesingisi kade sikhambela ngesiZulu singenama-degree, singenama-degree uma sekuqashwe ama-offices asifune degree. Othi ngiphile osizothiwa I'm promoting anti-intellectualism. I studied in UKZN past, NUT past, DUT past, Virgin University past. And in force, it's called Student Benefit. Kodwa ngithi i-constituency office, i-office lomkhonto ehlaleni. Ama-region nama-region analawo ma-office. Ama-office omkhonto, it's not a medical surgery. Angidingi i-medical degree. It's not a law firm. Angidingi degree ye-law at Virgin University. I-office lomkhonto lasekuhlaleni, those are constituency offices. Lawo ma-office omkhonto kumele kusebenze abantu bomkhonto who are tried and tested. Abantu ebekade sizabalaza nabo ehlaleni esibaziyo esingadingi ukubuza ukuthi ubani lo. Uma ngisho door to door usifuna isingisi. Uma ngisho door to door ufuna i-degree. Uma ngisho door to door ufuna i-matric. Uma ngisho door to door ufuna i-license. Uphendula ifoni yasema-office omkhonto semdinga isingisi, i-license ne-degree. It cannot be. It can't be.
because ba-raise lezi zinto lezi ukuthi ba-justify ukungcola kwabo. Banethi silekhile kuthiwa isifundile sine-law degree from Wits. Noise. Eminye imisebenzi yedinga ama-degree nama-qualifications. Kodwa ukusebenza ema-ofisini omkhonto ekuhlaleni asifune degree, asifune sidisi. Munakho siyabongela shem. Kodwa la sithi sifuna amagerila omkhonto esizabalazeli. You must eat with no understanding. Abantu kumele afele kudofudo. Usho kudofudo kakhulu bese kuphuma into encane la ma-office la. Baba ngo-27,000. Akusasifanele thina. I-MK Youth League yala iMoses Mabhida, Comrade Mzobe and all other leaders, the student movement kumele lenze iqiniso. Uma khona ilekhile igcwele ema-ofisini, hambani niye kusilekhile ofisini, nifike nibuze ukuthi ufunani la ma-ofisi, ulethe ubani, niniye ningamenzi lutho, bese niyabe lo umlethi. Ngicela usilungiselelekile nathi ikhulu lelazi ezabalazayo, alinama alinababa, ihlezi ishaya door to door, ngiyawusebenzela umkhonto. Now, if you want to take 7,000, even the medical aid, no matter benefits, we say, "Tell me about this." Impilo, akekho umuntu wazana ukuthi impilo yakhe ibe ngcono. Sonke sifuna ukuba ngcono. Wonke umuntu akabe ngcono makuvela namathuthana akhona emfundweni. Amathuba angaphumi ngemuva. Ngoba uma senza njalo, sizophenduka kwagogo. Nomhlola sokhuza usasondela siyabuka. Awungenzeki. Angilwi. Laba benza lo kungcola ngicela bangizwe kahle. Angilwi. Ngiyanicela yekani ukungcola. Faka nama-comrades ngiyawazi ama-comrades alambile. Anicela ama-airtime, anicela imali zokugibela, anicela ukudla, ashaye umuntu lo umuntu egqoka amakhekhe agugile. Don't be happy that youth leaders, as an old person, you buy them Hennessy, you buy them alcohol, you buy them spin-off after doing a door-to-door, then you leave them like that. You must be happy that you have changed the life of the youth leaders. They are better people. Ungangishayisa uDoctor bese ngidinga ngotshwala ushila njalo. Kunokuthi ngithengele iHNS enhlambini ebiza 1.8 ngicela ukuthengela amateko, nginezilicense. Ukhele ihotela for one night. Ngiyacela uma ungangenzalanga ilicense ngicela unginike imali yokuregister noma unginike imali yokuregister inkampani ngibe nenkampani. Lezinto comrades inini enzozilwa ukuthi usho wena uthi cha ngiyabonga utshwala ngine-license engifuna ukuyenza, ngiyabonga utshwala ngicela uregister inkampani ye-security engifuna ukuyivula, ngicela ungiregistrise yona ngoba nami ngifuna ukuba ne-security company. Ngiyabonga lo tshwala kunenkampani engifuna ukuyivula ekhethane, ngicela ungisenze noma senginayo inkampani, ngicela ukuyokuphelela eqinjini comrade lami kunokuthi ungilike utshwala manje. Ngifuna ukuba umuntu ozokwazi ukuqalela umama iy'ngane zami usisengihlekisana naye noma ubaba noma ubhuti engihlekisana naye. Angibali igama lamuntu bayazazi. Inhloso akukhona ukuneka nokungcolisa abantu, inhloso ukukhuluma nonembeza umuntu. Ukuthi umkhonto awube into engcono. Yensi injenjenje kwaqala kancane. Asinayiphindi mistake. Comrades, discipline for any revolution is at the center stage.
of any revolution. Ubalulekile comrades ukuthi sibe disciplined. Ukuba disciplined akukhona ukuba yingwala. Ukuba disciplined akukhona ungayithembi. Ukuba disciplined ukwazi ukuthi yini ekumele ngiyenze ngasiphi isikhathi. Awukho umzabalazo ongawulinda uma ungekho discipline. Ngisho ngathi ufunde kangakanani, unamajazi kangakanani, umuhle kangakanani, uyichama kangakanani, unemali engakanani. Uma ungekho discipline emzabalazweni useless. Ngoba i-discipline comrades sometimes uzolinda ubonkosi wakhalile. Okholelwayo kuyena ukuthi ubonkosi ngimuhle kunaye, nginemali kunaye, futhi ngihlakaniphile kunaye, futhi ngithembekile kunaye. Kodwa uma esakhona kuleso sikhashana, muvumele ukuthi akulinde. Muvumele leso sikhashana. Usebenzise izinhlaka ze-organization ukuthi usho zonke inkinga obhekene nazo. Angithi uyabona into engiyikhuluma ngiyikhulumi ethaveni. Angiyikhulumi ku-TV, ku-television. Ngiyikhuluma kumalungu omkhonto we-Women's League nawe-Youth League la omkhondweni. Ngoba ngifuna ngilunge ngaphakathi. Inhloso akukhona ukuchaya umkhonto. Inhloso ukulungisa ngaphakathi, constructive criticism. Discipline ibalulekile. I-discipline iyenzeka. Ngingangitshela manje ukuthi nami sengine-show ukuthi ayithatha. Mhlawumbe sengibuye nje honorable yazi isami. Sengasho ukuthi order noma yini. The history of all the hitherto existing classes has always been of the history of the class struggle, the struggle between the haves and the have-nots, the rebellion and the rebellion. What umkhondo cha awukabi ready. Awazi umbone ngitoyitoyi, awazi umbone ngithuka abantu ku WhatsApp, awazi umbone ngishisa ama-office, ngabuyela ku-organization ngisanani. Benginje before election, nganje during elections, nginje after election, ngizoba nje until the end of the day. Kunabantu abakhalayo ukuthi eParliament kwangena obani legislature ngena obani ingane zobani nobani abangani bobani. Yebo sekwenzekile ngicela sivale lo page. Angitshela umuntu ohlala ngami nami siyafana zeshuka imbona nami. Kodwa i-discipline, because your loyalty and the trust in an organization, it is not tested when you are a coordinator, when you are an MP, when you are a councillor. It is tested when you truly believe and genuinely believe that your organization is mistreating you, is overlooking you, is not treating you according to what you think you ought to be taught. Iloyalty yakhe emkhondweni ayibonakali uma usasilinda usahamba ngemoto enkulu. Ibonakala mhla sekuthiwa cha ndoda kudluka phela njengomkhonvina ukuthi uyabonakala noma ungumkhonto noma wena uzokuzoba ukhonvina emkhondweni. Ngoba kumele ube umkhonto usawukhonvina, ube umkhonto usukhishiwe, ube umkhonto ubuyela, ube umkhonto uphindisha. Ngitshela mina nje yibe eParliament ngiyafana. Ngoba kube ngiseParliament bethothi hayi usedakwa ama-medical aid nemali eningi namawayini abiza eCape Town uzodlala ngathi la usuthi yena. Indiscipline ne-loyalty to a party, it is only tested when you think the organization is mistreating you. Ila sibona khona ukuthi hayi umkhondo ngempela ngoba ukhethwanga njengekhansela awuzange uphume uyoshisa iflag, awuzange uphume noma usuremoviwe njengomcoordinator awubhalansi. Angibazi no-coordinator ababhalansi abagoloza kanje. Umuntu amanye uqashuka nejazi impela umuntu otatela phela. Uyohlala meeting after meeting after meeting engabe uyaresign nje. Ngedela abantu. No, so to say siyazonda kanti sina sikhuluma ipolitiki. Yebo. Comrades. Ngicela abasizi bami baphinde basondele. Nika amanzi. Noma mhlawumbe isandwich nehamba lambili.
Comrades, President Zuma said one thing to us. He said, Umkhonto wesizwe is our final march towards the total liberation of the oppressed, toiling masses of our people. Ngafika kuyena ngiqeda kujoyina engichazela ngomkhonto. Wathi ngwane ekhayeni, umkhonto sekuyigxathu lokugcina lethu njengabantu abamnyama. Sakhululeka ngokwezepolitiki ngo-94, kodwa ngokomnotho azange sikwazi ukukhululeka nangokomqondo nangokwamasiko. Mandla, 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 mandla. Wathi mandla awethu mandla komreza kinicela noma uvuka umoya umkhonze kanjani umkhonze umphe umtetele ukuthi waqawaqa mayishula inkonzo umbhemu nika amanzi ngaphandle madoda asayibambi isikhathi kulethe manje kumele siyokwakha i-membership yethu ey'ndaweni zabantu abasha. Mandla, high discipline, high moral, high discipline, high moral. Comrades, umkhonto wesizwe igxathu lethu lokugcina lokukhululeka njengabantu abamnyama. Ngendlela lensizwe umkhonze ngayo wathi ngathola noma unkosikazi noma intombi umkhonze kanje. Ezovele uma ngifika ngithi ngena kwami. Khuluma kwami. Mhlawumbe nathi uNkulunkulu usazogaxa angene enhliziyweni nje intokazi enhle. Ibele ngithande njengale nkonzo yombhemu lephu. Comrades, umkhonto wesizwe igxathu lethu lokugcina njengomkhonto njengabantu abamnyama. Umkhonto wesizwe awakhelwe amalunga omkhonto kuphela. Wakhelwe abantu abamnyama base-Afrika abacindezelwe. Umkhonto wesizwe kumele uqale umzabalazo la eSouth unyuke nawo uze uyokhulula abantu eMiddle East ubakhulule even le phezulu eNorth Africa. Ngoba umzabalazo wasekuqaleni waqala eNorth wehla wazovala ngathi sabo bokugcina. Manje siqala ngomkhonto wesizwe siyawunyusa sikhulula iZimbabwe, iMozambique, sizovala eEgypt. Ngisho kanje comrades because abanye benu ingakho uzoba umuntu omdala uvimbe abantu abasha abazokhuluma ipolitiki ngoba uunderstand ucathi umkhonto wesizwe umkhonto kaKhanyile akusona isitokfela sakaKhanyile lesi. Mina ngidla ngizobe ngingekho. Le organization izophila iphelele izingane zethu, iphelele izingane zezingane zethu singasekho thina. Uma uunderstand lokho kuzoba nzima ukuba ubaba onentshebe ujikisa abantu ukuthi abangayi kwi-program ukuyokhuluma ipolitiki asizile uzokhetha umuntu la. Lo umzabalazo umkhonto kumele uwine iSouth Africa. Uma usuwine iSouth Africa kumele uqhubeke uye eZimbabwe. Uthe eZimbabwe kwenze njani ngezanu-PF? Abantu abasha bathatha umkhonto bayikhulule. Unyuke uhambe uye phezulu kwaMorocco ukhulule abantu bethu abamnyama abacaswa ngama-Moroccans eMorocco. Ngoba kwaMorocco kusaka nokuthi uma engazami ikhashakashana zinjengezami. Awuyena iMoroccan ngokweqiniso. Kumele sibe ikhashakashana kube makhamba ngezandlana. Uyishaya isandleni. Umkhonto kumele ukhuluma lezo zinto. Ezweni la brother leader uColonel Muammar Gaddafi owabulawa amangisi namamelika until today abakayitholi inkululeko kusaliwa. eUganda kuney'nsolo zokuthi ubaba upresident uYoweri Museveni uma ukhuluma noma uthi ufuna amalungelo uyakubhubhisa ngenduku. La eUganda kunenkokheli esayintsha noBobby Wine 44 uleader abantu abasha abaningi nomama bamlandela impela bathi bafuna inkululeko because
Kune-problem yokuthi abantu abasikhululile bajike baphenduke abacindezeli bethu. Siyakubona nangosevini ukuthi unokuba igwala-ke yena akanayo isandla esilungu. Ubaba uyiweli uyakulala nendoda akadlali. Abekade eqedile imithi esibhaxo nje unenzalo. Ngoba kumele kukhululwe into esaphotha yena kuphela. Umkhonto wesizwe ukhulula iSouth Africa, ukhulule amazwe ase-Afrika, mese kuya e-America nako-London ngoba kukhona abantu abamnyama abacindezele esithi kumele bathathe umkhonto ngesiZulu, ngesisuthu kingdom room lasitshaba, ngesingisi is the spear of the nation. Kumele bawuthathe umkhonto bayikhulule. Le Russia layiphuthini ngithanda ukufa nje. Abamthanda uPutin baze babuye ngokuzolala. Anginankinga nayo ngoba siyakunokusidabukela. Kodwa kumele sikhulume ayikho i-racism or experience njenge-racism yabantu base-Russia. Ngoba siqali wena ngokuthi uhulumeni umongameli wase-Russia uthi uyathanda. Siqala ngendlela abantu bakho basezweni lakho ababehave ngayo uma bebona umuntu omnyama eRussia. Esibe nenhlanhla kuyakhona ama-Russia awumfuni kamuntu omnyama. Kungcono ngisho namangisi ngoba amangisi anokuhlekela eqinile. Ama-Russia wadlala. Kunabantu abamnyama eRussia. Kumele bese sikhuluma ipolitiki yangempela sithi yeka wena Putin ukuloko uhamba ushomana nobaba uthatha izithombe nobaba uthi uyasupport. Kumele nezwe lakho lisupport umuntu omnyama limhloniphe limbone njengomuntu. Singayenzengeni eMarussia. Uma ukuthi nawo amaRussia wafuna ukuyilungisa, so watreat njengoba sithatha amangisi. Akungadlalwa ngabantu abamnyama umkhonto. Uyabona ke uma understand umkhonto, angeke ubalance lesikhundla sokukhona vina. Usubona la ukuthi usuphelele ushukela phela lesikhathi. Ukoloza udabuka ibhaji. Uthumela ipimbana ukuthi ayezompimba uthini ukhanyile. Uzombamba ukhanya ungibambe mina khohlwa nakusasa. Khohlwa nakusasa. Ngeke ngiye ukukhuluma iqiniso ngoba kumele ngingese ama-feelings ami. Mina I can rather lose you as my girlfriend, lose you as my friend, so long as I'm doing that in the name of protecting the organization. I can do it again and again. Ngoba inkinga umuntu oncamela ukunesa abangani nezithandwa ebebulala i-organization. Ngoba le organization inkulu kunabangani nezithandwa. Ngikhulume ngeRussia, ngakhuluma nge-Egypt, ngakhuluma ngeMorocco, ngakhuluma ngeNigeria, ngakhuluma ngeZimbabwe. Kumele nginese wena ngoba ungithembisa i-wallet. I-wallet ka-500. Manda. Awethu. Siyaya bo.
Comrades, Khonto wesizwe udinga amasosha omkhonto namalunga omkhonto athembekile, adisciplined, a-understandayo ukuthi umkhonto mkhulu kunathi sonke. Akekho umuntu olingana nomkhonto. Umkhonto wesizwe mkhulu kunathi sonke. Uma u-understanda lokho uzoyibona ukuthi wena you are just a drop in an ocean. Mangithi wena ngichaza nami uqobo mina lo msalufu. Ungafika thukhanyila kekho namhlanje umkhonto uzoqhubeka. Ngokuhamba kwakhanyile ngeke wena uvimbe umkhonto. Umkhonto awu-existeli njengesitokfela somndeni waSamuel. Akuwona okaXaba, akuwona okaZwane, akuwona okaKhanyile, akuwona owakaZuma. Amphini, umkhonto akuwona okaZuma, akuwona okaXaba, akuwona okaKhanyile. Because abanye benu ni confuse ukuthi uma sihlonipha ubaba sikholwa ukuthi ubaba uyilida sithi umkhonto owakwaZulu. Ayikho lo comrade. Even ubaba uyena osifundisa lokho. Ubaba uNcamalala uyena osifundisayo ukuthi umzabalazo wakhanda umkhonto ewukhandela ukuthi awube sezandleni zabantu abamnyama kuze abantu abamnyama bakwazi ukuthi usikhulule. Ukufuna ukukhanda inkampani yakho ezothi iZuma Company. Wakhanda umkhonto wesizwe. Iyeleni-ke lento ama-comrade nifike niyenkandla nifike nithuthi iy'thombe nobaba uNcamalala bese nikwenza usisabisa nithende angikhulume noZuma yabo. Yeleni lento ukuthi nihambe niyohlala ema-meetingini nishuthe nakhona ubaba akasakukhumbulana ukuthi ubani igama uzosabisa ngey'thombe zababa. Ubaba wavula umkhonto wesizwe. We are taught, it is him who taught us that umkhonto wesizwe is the spear of the nation that must be put in the hands of the people to liberate themselves and take charge of their futures. Abazama nje baba mushuthe naye niphuzela itiye exoxele uzoqhamuka la uthi hayi ubaba akufuni. Ubaba ufuna mina. Bemsukele. Uthe ubaba kasena mlomo. Because ubaba uzayibhalela. Uyayikhulumela. Kusho ukuthi isithombe esisodwa ubaba uthe. Of the organization nibulale ukuthi ubaba uthe. Ubaba wathi lo mkhonto owakho. Wasivulela ikhaya esizokwazi ukuthi sikhulume ngey'nkinga ezisicindezelayo. Wasivulela ikhaya lokuthi sikwazi ukulwa nezinto esifisayo ukuthi sizilwe ngenhloso yokuthi sizithuthukise. Ubaba uthe. Kumele ngiqhubeke ngokhonvini. Uthe ubaba. Sukela ubaba. We must fight against such conflicts. Because umkhonto wesizwe must continue and fight for the rights of the black oppressed people. I don't understand why kune-MK Youth League eMoses Mabhida kodwa kuthiwa eMoses Mabhida amanzi avalwa on and off kune-load shedding yamanzi. Akaze kuze kube khona ngisho i-protest isiteleka i-memorandum elisedwe la ishamthetho saKwaZulu Natal sika. Ishaya umthetho abantu abashaya imithetho kuze izimpilo zethu zibe ngonywana bala. Why MK Youth League, Women's League ingahlangani nomkhonto iye kubona besahleli bephuza amatiye ithi sila ngaphandle sicela nisifakele amanzi anormali azongena njalo njengasemhlanga naseSenting naseCape Town. Ningenzi kanje ngoba nisibuye lapha kuyindawo zabantu abamnyama yenzani njengoba nenza eSenting. Umkhonto wesizwe ungakwenzi lokho. Angikhulume neyiqili ongcono. Kade savala ugesi, khuluma ngogesi.
Ilo shedding yazi yanormal. Senenza namanzi, amanzi they are a right. Akekho umuntu ongaphila ngaphandle kwamanzi. And then endaweni zabelu ungayenzeki lento. Kodwa iMK Youth League ayinayo iprogram ejasinandaba ukuthi ubani wenzani nani sifuna ukuyolwela ilungelo lethu to have access to water because water is life and the right to life is enshrined in Chapter 2 of the Constitution, which is the Bill of Rights. Iwona umzabalazo wesikuphilelayo kunekhansela la endaweni uSandile Zuma wazibona nesibongo esimbi sibe sisike sithanda kanje empondweni uzomosha isibongo sakaZuma usimosha la kunekhansela lesiyelilaithi uSandile Zuma ngithemba uSandile Zuma ngithemba ngibuza ngoSandile Zuma la wathi wasolokho aba yikhansela nje akasidedeli isikhethe esidlulayo nje ukhomba phansi. Ingakaze ibhale imemorandum ithi buti uSandile Zuma we-CEO yikhansela sesikhathele udlale ngosisi bethu abanye bamalungu omkhonto sizobhalela lokhu ela uziphathe kahle usize abantu emphakathini unike amathuba ngezidingo zabantu unganiki abantu olala nabo abangani bakho nabantu aba-ANC. Iyona youth league esikhuluma ngayo ezabalazana. If you claim that you are radical and militant, asikubone uchallenge ama-issues. Asho ukuthi umthuku ubhudisana. Sithe hamba e-ofisini lekhansela njenge-youth league yomkhondo niyosenda imemorandum niku 7 days usaniphendula. Asho ukuthi ngizoyeka amantombazane engananhloso ngawo ngisebenzisa isikhundla sami ukuze ngidlale ngamantombazane. Okwesibili ngizoqasha abantu ngenxa yokudinga kwabo nokuqualify kwabo. Okwesithathu ngizohlonipha wonke umuntu ngoba ngiyikhansela lomphakathi noma uyi-ANC umkhonto i-DA uma umuntu osewadini engiyiholayo ngizomhlonipha. Akasho njalo uSandile Zuma. Uma engakusho lokho i-Youth League ye-MK ayitelekele ukuthi akaphume njengekhansela. Umzabalazo we-MK Youth League esifisa abantu abadala basisapothe bona. Abantu abadala ngifuna ukubakhulumela ngoba uyakuthi uyakhuluma kanti omunye umngani kaSandile banamakampani ezithile banamadili bakanjani. I-Youth League awunamngane awunankampani focusa emzabalazweni. Akwazi comrades akwazi ukuthi imisebenzi ayikho kodwa iMaritzburg ishamthetho sila. iPietermaritzburg is a capital city. Kodwa kuthiwa imisebenzi eMaritzburg ayikho imithetho eyenza ukuthi abantu babe nemisebenzi noma babe namabhizinisi. iMK Youth League ivuma kanjani ukuthi izitolo i-tuck shop irano ePakistan ikhona i-Youth League engarana isitolo? Why ungahlangani bebawu-10 nithathe isitolo kube isitolo se-co-op senu njengamalungu omkhonto lisirane ukurana i-tuck shop akudingi i-degree akudingi i-license udinga isitoko elihlanganisele omunye adayise libe ney'tolo lithenge ukudla okudayiswa yinina. Nganciphi izandla nifuna ukudla nikolese kwaPakistanini uzube nebhuku ukhokhe ngenyanga kwiPakistan. Ungasuka eUganda uzofunda iy'nwele wemfula nemfulakazi uze South Africa uthi uzoluka. Umkhonto wesizwe Youth League amasaluni awabonwe osisi bethu nobhuti bethu ama-tuck-shop awabonwe ithina. Lokho akusho ukuthi siyabazonda obhuti bethu nosisi bethu bokufika kodwa sithi awukwazi ukweqa imfula nemfulakazi uzogunda ikhaya. Sivika amabhunu adla umhlaba sivika abelungu
badlima yini sesizofika nabafowethu abasuka la bezodla ama-shop amasaluni iyona ingxoxo ekumele niyikhulume comrades leyasaluni siyidla kanjani urenta kubani ihambe iyukliki yothi urenta kubani nithole lo muntu nisiyamkhipha lo sesihlanganisa u8 lesaluni yethu sizorenta ngathi sizokhula kahle umnotho wethu ubuyele kuthina comrades sithi one school one social worker iy'kole zabantu abamnyama asinama social worker kunosisi bethu abagraduateile benze social worker abahlele emakhaya abangaqashiwe isikole zahulumeni zonke zabantu abamnyama azibe nama-social worker aqashiwe aqualified akhokhelwa uhulumeni njengothisha i-MK Youth League ayirecruithe emacampusini irecruithe ema-high school kube nama-special branches e-MK Youth League ne-student movement abafundi bazivale iy'kole bathi asifundi up until sibe nekhansela ezosiluleka ngengqondo ngoba thina singabantu abamnyama siphila endaweni lakhona ubabasha khona uma siphila endaweni lakhona osisibethu bedlengulwa mihla namalanga siphila endaweni lapho khona sibulawa sifa sikwazana siyadinga ukulashwa nokululeka ngokwengqondo sifuna ama-social worker one school one social worker zonke iy'kole zabelungu zinama-social worker ahamba nge-3 iy'nkinga zabelungu baney'nkinga zokukhuluphana kakhulu ngoba udla kakhulu thina siney'nkinga ey'bambekayo obhuti bethu bahlezi bexabane neyosisi bethu babamba ngenduku babashaye babaqeda hayi ukuthi kushayelana ucasulwe ukuthi umfowethu uhlulwa impilo adingelwe entombini uhlulwa impilo yena ithi simhlule ngaphandle kwendlela ntedelisibhaka ingane ikhona la ngoba uthando kulethe lunzima luyabiza ngaphandle kwemali you can't date uma ndetha nixabana njalo ngenxa ukuthi imali ayikho le ngane sizalayo zikhula ziyibuka lento zihlukumezeke nazo kodwa amakhansela agcwele amakhansela ama-social worker agcwele komhlanga lapho na vele kudliwa uchisi nekala a relationship is very expensive you must Uber your girlfriend ukhona Uber eParlesburg taxify ukhona Bolt kumele ube no-Bolt ube ne-airtime yokufona njalo ekuseni nantambama phinde umxhase nge-airtime naye umgibelise i-Uber mezini kumele kunibe khona ukudla angakwazi phela ukudla isikhopho esinamanzi leso sidla umoyeni kumele uzame iKentucky usakhona iKentucky ey'tolo usuhambile nje 300 to 500 lo esingenawo usudinela lo sisinayo uqalela usumthela induku kuhlukumezeka ingane kumele ihambe esikoleni iphase ibe udokotela ibe umongameli ibe uthisha ibe yona yonke into uma siqeda ngezikole amakhansela umphakathi nomphakathi kumele ube ne-social worker ngoba ubuya kwi-social worker njengomuntu wesifazane wesilisa ohlukumezekile isession iyodwa iqala ku-3,000 iyaphezulu one session not i-hour no 45 minutes abanye nithi baphuza kakhulu nje bayahlanya hayi umuntu uhlukumezeka ngokwengqondo akahlali iphimeza kabi akanamuntu azokhuluma naye abangani bakhe bamaxolo abakubo bayamhleka intombi yakhe ayimlaleli ithi wena vele useless wena uhlula nayimpilo awukwazi ukusiza ngalutho umbona umuntu aphuze ekuseni from Monday to Monday uhleze edakeni kanti udinga ukululekwa ngokwengqondo masiqeda ngekole semphakathini one ward one counselor one social worker one VD one social worker paid by government kumele kube free ukuyilula ngokwengqondo ngoba ngiyakwazi ukuthola amaphilisi amathambo mahala ngithola amaphilisi omkhuhlane mahala kodwa ingqondo yethu ayininaki ukuthi nayo inazo izinkinga iyadinga ukululekwa nokugayidwa nokuphiliswa mahala
I-mental health aliyikhulumi. Umkhonto ukhuluma nge-mental health. Yonke into iqala la. Ila. Ungaswela uqede ube nayo yonke into uma udamaged la. Ngeqhumelo lutho. Singabuyisa umhlaba sobuyise namhlanje. Sibuyisa imini namhlanje. Uma wena udamaged la engqondweni, ngeke kuze kulunge lutho. Uzoletha ube ubaba omdala uthola imali, sifuna ukuthatha leyo mali yolala nezingane na 17 ngoba ulimele ekhaya. Simbone ubaba uye ukuhlugana ube namakhosikazi mawuthi uyisoka mhlawumbe uthatha isithembu, uye isithembu wena uvela ukhupha ingane encane ngoba ulimele la ekhaya. Sunemali manje. Kodwa still noma unemali awukakhula kwaluleke ngokomqondo. Awa-understand ukuthi you cannot sleep with a grade 7 child that you are supposed to be a father to. Grade 7 ekhaya. Tholakala uthisha olabelingane ya grade 7 wayimithisa. Uthisha oqualified. Shothi uhlakaniphile uyaphasa ne-degree, waqasha wasebenza. Kodwa ngoba kakulimele ekhaya, ukwazi ukuthatha ingane ya grade 7 alale nayo. Nina kamathambo nina kumkhuhlane ninake konke ningayinaki ingqondo. Because uma useka ukwazi ukulala nengane zo grade 7, ingane noma ungathini TV, ingane lo ingane lehamba uyiphipha nje kanje. Une degree. Ukwenze. So every ward must have a free social worker. Exactly like we have a free clinic. We must have a free social worker that I can go and say ngithi umuntu engizokhuluma naye angilungile ngokwenqondo ngikhona la ngicela ukunakekela i-mental health yabo. Asigcini lapho. We are saying because condoms are free in South Africa, because condoms are given for free, by the way, to sleep with any partner and anyone, it becomes your choice. Now, if condoms are free, even sanitary towels and pads must be made for free, because for you to go on period, it is not a choice, but it is nature which you ought to go by virtue of being a female child, a girl child, or a mother. You have a process which is naturally that you must go and attend every month, depending on your cycle. So if you can make condoms for free, which is optional to make unprotected sex, you ought to make sanitary towels for free for every girl child, mother, in rural communities, in townships, and in all black communities. Because ama-sanitary towels angifuna ukukhuluma ayadura kwawona. Kunengane engathembi emaklasini engayi esikoleni because ingane sesikhathini. So if condoms are free, sanitary towels must be free. I-MK nje kumele ibe in the forefront of the struggle. Isebenzisana ne-MK Women's League. Ma u-understanda loyo nto angeke ujikise abantu abasha bezokhuluma ipolitiki ezosiza bona befisa ukuyikhulula ngoba ufuna uqhubeke ukucoordinate ngekhaya. Comrades, now we have two options. Comrades. In 1961, when there was a formation of Umkhonto Wesizwe, there was a pamphlet which was distributed around, typed and printed, which was distributed by Nelson Mandela and other youth leaders who were in the forefront of the formation of Umkhonto Wesizwe. One of the paragraphs in that pamphlet, which was designed when they were pushing for the formation of Umkhonto Wesizwe, before this Umkhonto Wesizwe of ours, they said, there comes a nation, there comes a time in any nation when they are left with only two options. It's either they submit or they fight. There comes a time when as young people we are only left with two options. When they steal elections, when we vote we defeat them, they steal elections. When we campaign and want to take elections through democratic means, they rob our elections. There comes a time when we are left with two options. There comes a time when we are left with two options. When they are in parliament, Agosiri Ramaphosa and them, they are in a fake GNU, a marriage between
sell out black people and sell out white people, and they are oppressing us in our majority, there comes a time when we must submit or we must fight. There comes a time when we must take our rightful right to reclaim and call our souls our own. There comes a time when we need to liberate ourselves. Comrades, the future is us. And the future is now. The MK Youth League must cease to do anything. They must leave all battles of all the people of coordinators and conveners. They must focus on the MK Youth League. And when they focus on MK Youth League, they must focus on the issues which are affecting us as black people. We must submit or we fight. And this MK Youth League will never choose to submit. This MK Youth League, it is going to fight because we are an MK Youth League which is clear, which is revolutionary, which is fully touched, and that believes that at some stage we shall liberate ourselves because freedom is coming tomorrow, and freedom can only be ushered in by Umkhonto weSizwe. Umkhonto weSizwe is the only credible political organization that can never be compared by any organization in South Africa. All of them, day by day, they know that we are a legitimate organization. When you think about the future, you must think about MK, because MK has been able to establish itself as the future government of South Africa. Elections are coming in 2026. We are going to win word by word. Elections are coming in 2029. We are going to take two-thirds majority. This country will be led by Umkhonto weSizwe, and the head of that Umkhonto weSizwe, President Zuma, shall resign. Comrades, we are MK Youth League, which is fully inspired by the generation of Pinsika Isaka Seme, a generation which was informed by Mambata Wakamanza in 1906, who said, I'm going to confront Boers using my spear and a shield and fight for my land. It is the generation inspired by Pinsika Isaka Seme, who formed the ANC, which was the former liberation movement of 1912. We are the MK Youth League, inspired by Pinsika Isaka Seme, Anton Mbeki of 1944, who said, freedom is coming tomorrow, freedom in our lifetime. We are the MK Youth League, inspired by Nelson Mandela, O.R. Tambo, and Da, Osima Zongoli, who said, now it is developed alone. We are here, we are choosing to fight against our oppressors. We are the MK Youth League, inspired by Robert Mangaliso Sobukwe, who has said, some sacrifice, no pain, no fight, no defense, we fight for our land. We are inspired by Robert Sobukwe, and we are inspired by Seti Mashinini, who said, we are not going to be taught by the language of the oppressor in the form of Africans. We are charging on, we are confronting the regime on, we are going to fight the bullets with hope. We are thinking ahead. We are inspired by Mangaliso Sobukwe, Robert Sobukwe, and all of these leaders who were clear on the land question, who said, Africa for Africans, from Cape to Morocco. We are inspired by Mama Winnie Madikizela Mandela, who confronted the Boers, who said, I'm a female, my husband is in jail, I'm not going to retreat, I'm going to fight, because I know that tomorrow shall be the day that we all rise. We are inspired by the generation of 80s that responded to Peter Mugabe and responded to O.R. Tambo when he said, run the South Africa ungovernable and the state machinery unworkable. We are inspired by the generation of Seti Mashinini and all of them who have said the greatest weapon in the hands of the oppressor, it is the mind of the oppressed. It was Robert Mangaliso Sobukwe and them who sparked the trees of freedom, who have said we are going to charge and fight. It was us then, it is us today, it shall be us tomorrow. We are inspired. We get this
Helen Joseph, who organized in 1956 and fought against Boers as women who said we're going to fight this apartheid because this government is feeding our husbands and our boyfriends, is feeding them alcohol. We are fighting them. What's in Abafazi, what's in Boroto, you strike a woman, you strike a road. We are inspired by Peter Mukaba when he said in 1993, we are not willing to share power with the enemy, and the enemy must be crushed. We are inspired by them. We are inspired by Solomon Kalushi Mashangu when he was facing a hanging in jail to die by hanging. He looked at Boers when they asked him, what are your last words? He said to Boers, tell my people that they must continue to fight. My blood shall nourish the trees that will bear the fruit of freedom. We are inspired by President Zuma. When ANC sold out, President Zuma never surrendered. At the age of 82, he fought to colonize this way. He said he must fight to colonize this way, and he must continue to fight. The liberation of black people shall be in their hand. We are inspired by the commanders and comrades that were buried yesterday. 6 women who were consistent on the revolution of MK. Every month they were delivering a tea to our grandmothers without a cent. They stood and said, we are Umkhonto this way. Freedom is coming tomorrow.
Come on.